grade 12 amahle, grade 12 ka-2026. Ngifuna ukunifisela konke okuhle njengoba sengizocala ukubhala. Niphase, angifisi ukuthi ngathi ningaphasa. Ngifuna niphase. Bafethu nabona ukuthi the cost of living is too expensive bafethu. So bafethu ngicela ama-school dropouts abuyele esikoleni bafethu. The cost of living is too expensive. So ngifuna ukunifisela konke okuhle bafethu ukuthi bafethu niphase. Angifisi ukuthi ngathi ningaphasa. Ngifuna niphase. Na ngiva. Ngifuna niphase. Njengoba ngiyimira mina, I'm a former grade 12 learner. So ngithi ngicela niphase, nishintsheni isimo sasemakhaya. Nathi nje ungibona ngiyimi la ngisasebenza under lento leyo ukuthi bafethu ngiyashintsha isimo sasekhaya bafethu. Ngizoshintsha because I can and I will and I believe that ukuthi ngizoshintsha isimo sasekhaya. So njengoba ngiyimi la ngifuna ukufisela konke okuhle ukuthi niphase bafethu. Ngoba soqala ama-prelim and then niya nakuma finals futhi. Phasani bafethu. Phasani bafethu, nabe bafethu no lwela ikusasa leni. Noshavu uyalo ukuthi hlasela. Thatha ikhali zakho ushona empini uyolwela ikusasa lakho. Ethola uSjava uyasho ukuthi hlasela, thatha ikhali zakho ushona empini uyolwela ikusasa lakho bafethu. So bafethu uyazi bafethu. Nesilungu siyasho every man for himself. Every man for himself. So hayi bafethu uyazi bafethu ukuthi neyihlobo bafethu asizane. So uwe bafethu lempilo ibheke wena. So bafethu ilwana bafethu ngani nje engifuna ukunhighlighta ngakho. Niyazi ngisho ngikhe ngakhuluma kulama video I think it's 3 or 2 ngichazile ukuthi ephepheni lesizulu ongakwenzanga esikoleni sakho ungabheki. If kunamapoem esikoleni sakho engawenzanga ungawabheki. So ucela maye u-course night, la course night azokubhadala one day. So ngifuna moyolanda i-statement sakho next year ungabi nokwesaba, ungabi novalo. I-statement sakho moyosilanda usilanda nge-confidence. Bakutshela ukuthi ubuye bakuphela inyanga bakuneza i-NSC, National Senior Certificate. National Senior Certificate, NSC. Abanye abantu azange bayithole i-chance eya leyo NSC. So wena uphiwe ithuba elokuthi ithole leyo NSC bafethu. Abanye azange bayithole i-chance e-NSC. So wena uphiwe i-chance. So bafethu ku-paper 2 wesizulu ubheka into ozenzile esikoleni sakho, na ku-English ubheka izinto ozenzile. If kunezinto ongazenzanga because iphepha lizabe lidek. So if kunezinto ongazenzanga esikoleni sakho ungasibheki. Hayi kubhale lonke le phepha leli. Yenza izinto ozenzile esikoleni sakho. Ngikhuluma ngama grade 12 la. Ngikhuluma nama grade 12. Grade 11 down angikhulumi nami. Nama grade 11 ngawafaka because next year ayo grade 12. So izinto ongazenzanga esikoleni sakho ungasibheki. Lawe ephepheni ozolithola ubheka lezi zinto ezenzile esikoleni sakho. If kunezinto ongazenzanga just scratch because zizokudisturb. Uyogcina ubhala iphepha lonke ungazibheki. Njengoba ngiyi-former grade 12 learner from Labani Mutlabi Comprehensive High School. Njengoba mayiseyi-SOS School of Specialization, mina bengisaselabani iseseyi-Comprehensive High School. So please ngifisela konke okuhle. Ngifisela konke okuhle. Subscribe, like and comment. It's simple. You don't pay any fees. You just like, you just subscribe, you just comment. Easy, right? So do so. Wish you all the best.